angangakaze ngilibeke kuthiwa ziyabuya lapha ziyabuya lapha ayi nganqikaza ngathi mina cha madoda angakabi fit kwathiwa uzofika ubuke nje hayi nebala ngavuma sahamba masifika wangiqila ku DO maku-circulator ilist lekubhaliswa amagama ngabuza ukuthi awana amagama kwathiwa mawufuna ukuya phambili ngathi ayidluliseni mayidlulisa ilist abhale sakubhala igama lakhe kanti usebhale lami mase kumenyezwa uSiphelele ngangisewuSiphelele Dlamini ngaleso sikhathi mase kumenyezwa uSiphelele Dlamini ngiqalaza ukuthi awukhona yini omunye umfo onegama nesibongo elifana nami kwakuyena futhi uBoys wena ukhona uSiphelele Dlamini ngathi akekho athi mayetha akekho athi uDio nangu la kwatatazela uGrey lapha namadolo ngikuGrey phakathi osase high school la ngisase high school Zonlandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihayile ziyobukeleka phansi kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngaze kuyothatha iminyaka kodwa nifanele ukudika ibala kofanele ligcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo noma sebekuphikisa uzubatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa asinibingeleleke siphinde sinamukeleke namhlanje silapha eCargo Hold uShaka Marine uhlelo kusayizwa kwinkondlo ziyaphilisa igama lami uNtokozo ustarring ngwaKwaZulu namhlanje ke futhi njengenjwayelo uma ngihleli kanjena ngisuke ngingahambi ngedwa ngihlezi nginezihambele ezinkulu phela noma zincane ngemizimba kodwa ihambele zona lezo namhlanje ke ngiphethe umfethu igama lakhe uSiphelele ongwakwaDlamini sobalikhulu sawubona kuyaphileka njani hayi saphila baba Mthunjwa Yithuna njengembali eqhakaza namuhla kusasa isibunile nize ningakhali bantabami siyakubonana ngelinye ilanga uma kuvuma ithuba kungezinsuku zatshwala umhlaba ngizakuthwala ngesifuba hlalani phansi bantabami nginidodise kimi seliya ngomtsha wendoda ngizukunishiya nodwa nanti ifa langu naphakade lona ngumqulo wamagama nize nabelane ngawo njengokwesola kwenu phika nomhobholo lelo ifa lezinja abantabami kakusile leni nina abantabami ngifisa nifunde ukulula isandla nizibekele nakwabanye ke kuthi nanxashane seningikhumbula nize ngitheli ngezinyembezi niyakungiphendula idlozi libi kodwa uma nihuba ngiyakufika ngomkhuleko wakusihlwa nginilobele izinganekwane nemlolozelo nginishushuzele nizumeke namuhla abantabami impilo yami ibhekene nempi yenyama nomphefumulo kusongelana ngokuhlamukana kimi sekusela umndondo sengeze ngayamkela incwadi yesimemo sakagoqanyawo nasi isikhumbuzo sami sokugcina uthando lwami kini lungangenani lezinkanyezi ngimthanda ukufa bantabami impande yokuphila ishelwe ngamanzi mhlane edilika kade kwasawubeletha mina ngiboshwe izinseka ngabe kade ngakhululeka iqinisi isiphambano nasi eyami impilo kayilutho ngaphandle kwenu bantabami nginithanda ukufa kodwa ke kungesikhathi esingakanani ilanga liza kuzilahla kunina kunethunzi bantabami elimnyama eliza kufika nina niza kubelethiswa umntandane nize nikhumbule enhle umakhothwa ngunina bantabami lona ngumzuzwana uzodlula kodwa ngifisa nifunde ukukhuleka nihube kakhulu nifihla ubunjalo benu nakwabanye bantabami angizukunishiya nodwa lelifa langu naphakade nize nabelane ngalo njengokwesola kwenu abalingani bakhihla esikanandi bababaza umhlolo wehlele egcekeni uzalo likababa beligiya ngensimbi yomlungu lithi akukhoza inyane lemvubu ladliwa zingwenya kwacweba iziziba iphaphalaze yathola indawo ebuchosheni umonakalo bekukuzulela komphefumulo wakhe ngamanqe athi wamuhle emhlaba sesigoduka isililo selaka ngisuka ngaphansi kwenhlamvu yalo guga mzimba sala inhliziyo nokubalisa bantwana bami namhlanje ngizonilobela imbhalo ngegazi ezinqondweni zenu bekumele zibe namanxeba ukuze nifumane indikimba yayo lesi isahluko samagama emabili emathathe ngamphiliso odabukileyo bantu abamnize ningisize niqapheliseni semphimilisa ngomlomo ngoba bongubufakazi bobunjalo benu Kodwa ngakwazi nisiphelele ngicathi DUT kodwa DUT yes 2010 mangaphaza ngamkhumbula ubaba okuthiwa uBoys uBoys Khadebe yes ngiyamkhumbula angazi senza ngithi ama show awu mhlawumbe ezala ko 6 7
njalo mase kuhlala phansi kuthiwa kwenziwe lana aphatha uBoys uphi umfana omncane ngiyakhumbula uphi umfana omncane ngiyakhumbula nangesinye isikhathi nginakho ukuthi ngoba benginokubuya ngingaveli njengoba ngibuye ngingatholakali ngathi ngifika wafike wakhala lokho njani ubaba uHadebe uBoys ukuthi hayibo uvela kanti kune show kungenwa ngemali anginayo kwaleyo mali leyo ngilindele ukuthi session kwathiwa hey ungabusakhuluma ngena la ku line up ngabonga kakhulu uyazazi ukuthi indaba ekukhonzele uLambulisa noma ekukhonzeni ngabe nginamanga kodwa wayethanda umsebenzi indlela ayibeka ngayo exactly ngoba wena wathi uqhamuka esiqala ukukubona lo mfana omncane kangaka sikezizwe ukuthi uzothini kugcwele lapha kugcwele wafika and ngithenge introducer la ngasho igama lakho nesibongo unegama oyibiza ngalo uma usemsebenzini weyinkondlo lithini emsebenzini weyinkondlo ngumthunjwa yithuna kodwa before ngike ngaba untatheli ebibhale kubonile intatheli ebibhale kubonile ukhona umuntu untatheli engimaziyo lo oyindondo undondo ziyamthanda impela naba ngegama into nje impela ethi ayicishe ifane naleyo nakho na ngisho ukuthi yaba khona inkulumo enabana ukuthi igama lami leli ngathola kwangena ku timeline yami mangingabeka nje wayese ebuza ukuthi ngabe indoda ibhala kanjani uyafisa ukuza umsebenzi wami ngoba akafisa ukushare i-stage name ne-amateur into ezaba kanjalo nje ompendula nini ngasho ukuthi kukodwa ama-video ngayo wabheka ku-YouTube akhona kwase kufika ke nokuthi mhlambe bese kuyisikhathi sokuthi leli gama lime leli gama lokuqala lentatheli lelakho igama laliqhama kanjani oyiqambele lona wena noma igama engayiqambi kunomfowethu kwakuthiwa uTS Inyosi emkhumbulo wakamasho yebo kushuthi embhalweni yami bekunokuba nje nezingxoxwana indabana ezikhona ukuthi kunezitori eziphakathi wathi wena ndoda lembhalo yakho engathi kunezitori la wena uyintatheli kahle kwavela kanjalo kwi-session kusho bani kwathiwa hayi intatheli le ebhale kubonile into ezikhuluma lapha inkondlo ziyaphilisa nekhofi kubalekile ukuthi ubuye uthi nathi ukuthi ukhulele ikusho bani i-session yakho i-session engikhulele kuyona ngobhuti Pholane kade ngimbuza nje ngeshow kaBright uthi uphi ubhuti Pholane ukhona noma sekunesikhathi nje ngamgcina so lahamba ke lase layashintsha igama lashintsha igama ngenxa yazi inkulumo zokuthi sesiyalibanga sesibaningi nokuthi nami lalifika ngangenalo ulwazi nami ngangazi kuyimi yabo nje kuyasiza thina nje starring uyedwa akekho omunye sengavele kuvele nje manje usuyibiza ngo starring nawo ukuthi hayi nango ke ngoba phela bakhona bayafika exactly so senike nabonana nalomlisa untatheli uzosho ukuthi ngiyaqina ike yabonana nakhona umfethu ayifinqelananga ngenhlanhla babe baningi abantu kwakunofakazi kodwa futhi nezinkulumo ayikhombanga ukuthi kwase kungase kufinqelwa nomfethu uThubelihle Mthembu wenze ishow iDurban Poetry Show eBed Center so ngokuthi sazana kudala naye uThubelihle Mthembu akangabe saphenya ukuthi uzobhala athini waqhubeka wabhala untatheli kuwena kuze mina egameni lakho kuze wena esho wena kwishow yes kuzoperforma mina engekho yena so wafika ke ngicathi wayihamba nemanager yakhe bafika bazobuka lo ntatheli ke okhona wasesho ukuthi hayi wawazi wena bazokubuka ngangazi ungena nje stage wena uyingenela ngebhadi ngangakangeni kwayise stage nje ngahlangatshezwa ngingena kwethu hayi nayi lenkabi umbuzo wami uyala ekuthenini Mosu utshela ukuthi naye lenkabi usiyongena estage wena wawusuwenza usuveza ukuthi ngifuna ukukhombisa ukuthi mina intatheli ngiyalapho no ngebhadi akubanga njalo ngoba umuntu mangabe selapha imisebenzi isuke isihambela kodwa wawunakho ukuthi vele ngifuna ukubakhombisa ukuthi mina intatheli wawufuna vele ukuthi ngeke uzokubusa umbonile ngeke ngingabe khona ngebhadi akabanga khona ke ukuthi abe sa witness lokho ngoba nawe umuntu ephuthumayo wayefuna nje ukuzolungisa leso simo besayadlula
Kodwa ke into engathi siyathelela. Hayi siyathelelana amanzi ngiyacabanga ukuthi nawo mfowabo akananqa. So umthunjwa yithuna. Umthunjwa yithuna igama leli engathi mangivuka ekseni nje. Ngavuka ngilicabanga ukuthi hey athi leli gama leli lingifanele ngokupopola imibhalo esinokungilandela ukuthi njalo mangibhala ukufa kunokuyiveza embhalweni. Ngase ngibona ukuthi okungempela mhlawumbe kungenzeka ukuba ithuna lingithumbile. Le nkondlo oqeda ukuyenza manje lo osibingelele ngayo nayo mangiyilalele inawo le element oyishoyo Impela kunjalo. uba lokukhuluma kule nkondlo Kukhuluma owesifazane ozwayo ukuthi umphefumulo esikhathini esingesingakanani ungahamba noma inini. Kodwa kuye kuyena. So ngathula ngacabanga kulombhalo ukuthi ziningi izinto esifisa ukuzenzela abantu. yeah Ngamandla okugcina. Kodwa mhlambe mangakuthiwa lawa amandla okugcina awamagama ngoba amagama anamandla kakhulu. yeah Imaphi mhlambe amagama angawasebenzisa ngoba uthi uyabheka iyodwa into ayiqhakambisayo usebenzisa lamagama akhe okugcina ukuthi adodise laba abancane abayisithombe sakhe noma engasekho. Lo wesifazane la muntu akhuluma naye ingane zakhe ukhuluma nezingane zakhe ngoba ezohamba nje futhi uyabona ukuthi uzoyishiya zodwa ubaba uphi ubaba akekho. Uthembe zona lezi zingane lezi ukuthi intandane vele ngoba kwabafana nje intandane ayikho intandane yendoda. yeah impendulo ngiphe yona uthi ekuqhameni kwaleli gama wabonisa ukuthi ubonisa imibhalo yakho lately guys kamuva uyabona ukuthi isinokuholela ekufeni isikhathini esiningi. Ngifisa ukwazi ukuthi sengibuzela nje ne-interest yabantu ukuthi uma usho njalo do you sit down uma uzobhala ucabanga ukuthi ngifuna ukubhala ngento yokuthi noma kuba isibonakaliso ngento kanjalo. Kodwa umbuzo wami uyekuthenini ingabe muva nje umqondo wakho nomoya wakho usakuleyo ndawo yini ehlobene negama lakho? Nginokuzama ukulwisana nokuthi imibhalo elandelayo ayingabi kanjalo kodwa ngithuke kuputshuka ngazi kanjani. Ngizamile ngakho ngoba nakusession ngeke yakhulunyeka leyo ndaba ukuthi indoda awungahlali ekufeni kanje uphila. Awungahlali kanje ekufeni uphila. Akulungile. Ngazama kodwa ngokuthi ke lokufa kushuthi kunamandla kakhulu kuyafisa ukuyiveza ngazi nami ukuthi kogcina kuvezeni ngisanolindo nami lokuthi kungifice nginamandla ukuthi ngikuveze. Mhlawumbe ucabanga uzokholela ekutheni iphinde ishintshe igama? Ngeke ngiphawule mhlambe nakhona kungenzeka. Ngoba ngikholela ekuthenini sisohambeni. Yeah. Ngoba sibhala nje nezigameko esifika phekwazo sihamba sishintshe emhlabeni njengoba siphila. Mawuthi sisohambeni wangikhumbuza uSithembile Gwala. Umunye abantu abakhona ngoba senza uSeason 2. Naye ngithe ngikhuluma naye ngeepisode yakhe engixoxela ngohambo lwakhe ngoba naye esengitshela ngegama lakho uThingo. Ngathi ngimbuza ukuthi awufana nalo wathi lapha sisohambeni. Ezinye zezinto noma usuplan lithi mina ngisuka la ngiya lapha kodwa la indleleni awazi kuzoba kuningi okungenzeka. Ingakho kwesinye isikhathi ukuzwe kuthiwa thina amadoda ithuna le ndoda lisendleleni. Ngikuzwa la ulokhu njalo kancane awuyikhohle indaba ye-session. Usakuyikusho ba? Bengisakuyona kodwa ngenxa ke yelokhunjana yombhikisho lo wokhuvethe kwabambezeleka ivenue sangabe sisayithola. Mina ke nginekhaya kaMashu ukhulu wami wakaMashu so ikusho bani ngayazi kanjalo seduze kakhulu kwakusabe besajala ukuhlanganela lapha ela Costa Lounge ngiyakhumbula kusekhona noSicelo uSicelo Mpungose yes. So abantu ba interested ulo usiphelele udabukaphi
Ngokudabuka ngiqhamuka eJozini eManyampisi, kodwa ngokuhlala ngila eAvoka eKhabazela endaweni encane nje ekuthiwa eKhabazela village. Akukho okunye okutheni indoda nje elula kakhulu. Uke waveza la ukuthi futhi uqinisile futhi ngiyathanda ngoba uyivumela wena wathi wena ubuye uduke so kusudukiswe yini mongasatholakala sikudinga impilo kwesinye isikhathi amatoho umuntu ubuye abanjwa amatoho zame ngapha ngoba kunzima ukuthi ngampela ngingakhuluma ngezinto ezijulile nezingabuye ziphilisa abanye abantu kwayimina ngisakudinga ukuphila. Kungcono ukuqale ngithi ukusutha ngibe namandla ukukhuluma iqiniso. Iqiniso liyadinga ukuthi ube namandla mawuzolikhuluma. Uthini wena ngesasasa lezinkondlo nezinkondlo ukwazi ukuthi zithatha ukudla sikubeka etafuleni ngoba awuyena umuntu oqale ngikhuluma nayo ngisonkondlo almost nonke ngikhuluma into efanayo ukuthi in as much as ngiyithanda izinkondlo kodwa kufanele ngisebenze kodwa when we look at other forms of art abantu abarappayo khona nje umuntu othi mina kulula wenza leyo nto leyo nami nje unesitisi usehlala phesheni okwakhe nje uyayiculela. Lo mkhakha wezinkondlo ubhekene nesibi sambana ngazi noma ngizothi noma sekuqala kancane bethi ukunotice ube ufake eindaweni kodwa isandla sikakaluleki ngokufanele. Kanti iqiniso angazi noma mhlambe inkinga iqiniso yini ngoba izinkondlo ziyaphilisa. Yebo, okay. Izinkondlo ziyaphilisa mawuseyinkondlweni ngeke ufe. Yabo angazi mhlambe kungenzeka enye imbangela ukuthi abanye abantu mhlambe kodwa ngazi ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi unganqabela abanye abantu ukuthi bephile ngoba izinkondlo ziyabaphilisa abantu. Exactly. Kodwa kibalekile nalo short noma yebaphilisa okwabona laba abaphilisa abanye nabo kufanele ukuthi mabaphile. Ulimo olunothi kangaka mhlawumbe phela senginayo ke manje understanding ngiqalana nokukwazi namhlanje miyake engake ngikwazi ukuthi wasejozini mina ngihlezi ngithi nje wakonanda mhlawumbe yabo ngoba ngikwazi ukuthi uqhamuka ngala. Okay, so wena uma ku December uyehliwe emakhaya? Ngiyehla ngemakhaya noma ke kwamathonga ngale kodwa ulimo lolu ngizosho nje ukuthi ngumuntu osithanda isiZulu. Uma ngala uyindebele ngala amathonga kodwa isiZulu ngisithanda kakhulu ngiyayihlupha ngaso. Mawuthi amathonga usho abantu bangale sengiyathola nakho and abanye abantu ba interested ke kuthenini uqala ukubhala ngalesikhathi engikwazi ngase around 2010 noma into ekade wayibona ukuthi khona inini la ubona content asingakwazi ukubhala mina khona abanye abantu uthothi uyabhala ayifihlelene ebhukwini thizeni ongakazame phambi kwabantu. Ukuqala ngibona o2010 because ngikhumbula kahle kwakufike abe Poetry Africa esikoleni so ngathi no ake ngivele lapha angafika ngafe ngavela kwakunombhalo wami okudala ukuthi umhlaba uyahlaba so ukhumbula noma ngingasawukhumbuli nje kahle lokho uzokukhumbula cabanga umbhalo okuthatha wakufaka Poetry Africa ngeke ngikhohle mina into enjalo eyangibeke ebalazweni usungibalekelile emdala banginikeza iskipa sasibhaliwe so ngahlangana noDio uSiya maybe yes yena impela wathi awundoda lesi skipa osigqokile kwayilanga ngingena kwikusho bani session bangifika khona ke bangitshontsha ngesibi isihluku nangobuqili kodwa bangisiza ubona kwikusho bani kwathiwa ndoda ake sambe yovakashela eDUT kanti nganginokuzwa noma ngingakaze ngilibeke kuthiwa ziyabuya lapha
nganqikaza ngathi mina cha madoda angakabi fit kwathiwa awuzofika ubuke nje hayi nebala ngavuma sahamba masifika wangiqila ku DO makucirculator ilist lekubhaliswa amagama ngabuza ukuthi awana amagama kwathiwa mawufuna ukuya phambili ngathi ayidluliseni mayidlulisa ilist abhale sakubhala igama lakhe kanti usebhale lami mase kumenyezwa uSphelele ngangisewuSphelele Dlamini ngaleso sikhathi mase kumenyezwa uSphelele Dlamini ngiqalaza ukuthi awukhona yini omunye umfo onegama nesibongo elifana nami kwakuyena futhi uBoys wena ukhona uSphelele Dlamini ngathi akekho athi mayethi akekho athi uDio nangu la kwatatazela uGrey lapha namadolo ngikuGrey phakathi osase high school la ngisase high school angasho ngathi mina ngigaxeleke manje kugcwele la kugcwele kuthe and ziyakhala ngiyabona ukuthi kuyabhalwa la umuntu sesizibeni ngempela kwayimanga ngibona ke ukuthi kwazameka ukuphileka khona ngoba namhlanje ngisaphila angithenekanga amandla ngabona ukuthi kuyabhaleka indlela oyibuya ngayo ukuthi hey bangibamba ngobuqili laba kodwa yabona ubuqili baba bakusiza basiza kakhulu ngoba mhla ukuzogcina uyeni neDT ngakugcina ngilokhu ngiyibhalele nje ngihlele ekhaya plus ama-show amaningi abe nenkinga kusakhona nabadansi lento amafomu izinkondlo bezinganakisiseki kahle ufika ubaphazamisa abadansi engazi ukuthi abantu ngabalethela ezinye izinto bengakunaka ukuphila njengoba sebekunothisa njengamanje wena ngokwagucansi imuphi umthelelo obekhona ekubhaleni kwakho uvela kwi-poetry session njengokusho bani mawazi ukuthi nginekhaya lapha ya because baningi amanye ama-poets ongwazi umuntu oyibhalayo ongenakhaya oyibhalelayo maye right ngokwakhe maye bheda futhi ubheda ngokwakhe into ebengiyithanda ngesession iyodwa ukuthi bekungalalelwa ukuthi hawu iyashaya lenkunzi kodwa ubucashunwa umbhalo wonke uhlakazwe ukhona nawe emniniwe uziphendulele ngoba kubalekile ukuthi ngoba kunezinye izinto kwesinye isikhathi ongathi uyayikhuluma mina mnini wombhalo nginganaki kanti wena uzoyizwa ngenye indlela mhlambe ebingafika kabuhlungu kwabanye abantu ngoba sila ekhaya usungakwazi ukuthi ungigqokise ukuthi awu Mthunjwa yazi ukube mhlambe hayi ngoba uzoshintsha wonke umbhalo kodwa uyakhuliswa umbhalo uqiniso ulo nguze nje uthe uhlala lapha eAvoca eAvoca muva nje noma emasontweni amabili edlule kube negamengo lapho abantu bephume umpetshazana bagcwala isitalala ngobuningi babo ngezathu ezahlukeneke abanye babo ospinga amakhasana bathi balwa nokuthi akukhulule umsholozi bekunjalo kunjalo kodwa futhi kwasekuvela nokuthi bathi abantu esilambile yabo iCovid lena ithatha imisebenzi ngoba abantu besebengena ngendluzu lakhe le ndawo ohlala ngakuyona wena namanje isesematheni izolo nje bekukhuluma umongameli uma ngilalela indaba bathi abendaba akaphathanga ngisho igama elilodwa elihlobene nokwenzakala ePhoenix ngifisa ukwazi ukuthi wena ngokwakho njengomuntu omusha nje osayikhulele eSouth Africa futhi obhala yonke igama eke kanjeyana noma lento eyenzakala ukuthini ukuphawula kwakho leza igameko zihlazimulisa igazi kahle zikhombisa amandla abantu kodwa ngendlela embi abantu ngibabonile ukuthi banamandla mina bebedlula ngasekhaya bekuphela ngisho ukubabala ukhathale ukuthi uyababala abantu kodwa ngibe ngaba nombuzo ukuthi mhlambe ukube kuthiwa bekungahlangana mhlambe kanje kwenziwe enye into eyaphambili yabo hayi njalo lena yiphambili ngoba nabo banezathu zabo futhi esingeke siphawulele ngoba bahlomlila abanye babo asazi lapha eKluten abantu babehamba nama-fridge ngeke angibacebi kodwa phela bayazazi kodwa uyabona
ngeke ngayibuka lento ukuthi uyabona mangathiwa sibambisana ngale yandlela ziningi izinto esingayinqoba eziningi ngoba izinto eziningi zilwa nje nechain ukuthi nibumbane ngoba nakhona la enkondleni ngicathi mhlambe masingaphinde sibumbane sisonke kanje singaphumelela singabukani ngokuthi hayi leyankabi leya hayi leyankabi leya akusebenzi kanjalo ngoba phela vele nasenkondlweni ngesipheke kuyangcwekwa kunjalo simnande ngakho futhi ukungcweka phela kunjalo ungcweka stage ungcweka ngomsebenzi abanye baphatha imvillage abanye baphatha iginci abanye kanjani into yakhe nayo umuntu mfezi ubumnandi bayikona kungcweka lokho uthi hey uma yenze kanje yikho kade sikhuluma nje lapha before sihlale kanje ukuthi uma kuzoba ne-show ye-poetry ukhipha i-line up amanye ama-artists awafiki early enza ngamabomu ngoba osuke ufuna ukuthi kube khona bazobhuka engathi ngafudumala afike nasekufudumele ethi ngizogadla ke manje sengizogadla indaba yokuganga so iphazamisekile impilo ngale iphazamiseka kakhulu impilo angifisa ukuqamba amanga ngoba abagcinanga ngokutapa kuphela ziningi izindawo ezishisiwe and kunabantu abahleli njengoba ishisiwe abaphelelwe imisebenzi okusazoba nzima futhi ukuthi bephinde bezame lokho okuyele ekuthenini kwanda abantu abahlala phansi ukwanda kwabantu abahlala phansi bazoba baningi behlangane mhlawumbe nangomunye futhi umqondo okuyolutha kwenye indawo phinde kuyohlala abanye ugogo wami wayehleze ethi sithini isombululo ngiyayibona inkinga siphuma kanjani la noma wena ngokwakho ubona ukuthi yini ngabe isolution uyabona mase kunje starring mfowabo baba achithekile amanzi khona kuyadinga ukuthi kuqalwe emonakalweni kuqala kuona noma kusazoba nzima ukuthi abantu bengabuyela emsebenzini impilo iphinde iqale kabusha kunempidlango futhi yokuthi sengazi ukuthi kunezinhlanga kufuna manje ziphinde zibambane ngezihluthu umsusa njalo wayo leluthingi le yakhona indaba isendlaleni yabo le ndlala ibangulaka olibhebhetheke ngenye indlela and engaqondi ukuthi nakhona ingalunga kanjani ngoba amazwi ewodwa angazama ukubaduduza abantu behle kodwa umbuzo ukuthi isikhathi esingakanani abantu belambile ngoba inkinga isikhathi cha ke ngiyazi lapha emgodleni wakho ukuthi khona okunye nakho bengingajabula uma singathi bese ke siqhubeka nendaba yethu hayi ake ngithi nje nami nathi la nami ngizoke ngithi ke ngapha endleleni ebuya ekweluseni Mlisa Mumbe wayeqhwakele edwaleni izinyawo zakhe zilengisele ngasemfuleni emamatheka mahlayeni wathwebula isithombe somkakhe emehlweni wasidweba emfuleni wancoma ubuhle bomkakhe wabuhlobisa ngezinyembezi zakhe wathi umbuzo ukuthi ngizokuthanda isikhathi esingakanani uma ilanga nezinkanyezi sekusuke ngaphezulu kokhakhayi lwakho mntakwethu wathi isihluku engisibona othandweni lasemandulo izolo likhipha isidumbu indoda yakhala yahluleka na ukubona izinhlanzi seziningi ngasemfuleni yababaza ubumtoti benhlanzi eyidle ngayizolo yathi unothando iphupho likafa lakhe yathi umqambi wokuqhakaza nokunyuka kwenhlese yothando athi unkazimulo kambali emkhathini usikhangisa ngokuqhakaza kwakhe ababaza inkumbulo kaThemba lakhe kwehlunyembezi amamatheke akhumbule emteketisa athi usidumbu bamkhulekela ukuphelela ezandleni zabo abafokazi nabafokazana babelane ngezicubu zakhe zomzimba bebabaza ukutapa igolide ngemlomo athi nami ngumuntu bengilidinga uthando isililo sikantathakusa inhliziyo isigubha amanxeba ifuna ukuzipholisa yona ithi kungcono ukuzithanda mina kunokulangazelela ukuthandwa yibo bonke laba abahluleka ukuzithanda bona inkanyamba idelo komhlaba iyosiphosa
ngaphansi kwesiziba ifihla isililo sayo inhliziyo iyabhibha ithi ube isikhumbuzo esihle sokulwela ukuphila nokuvuka ngakusasa esithombeni somgcaco esanqanyulwa ukuphela kothando kukhona oshodayo umzulili wamankankane ufika nombiko ukuthi ubambo lilele kobandayo athi hamba ngoma emnandi bayokucula phambili abakuthandayo athi ingoma oyiculayo izwakala kangcono kwabazincazeleyo kunabayidanselayo lithi uma ngabe lishona ilanga athatha imithwalo acinge indlela ebheka ekhaya lithi ingoma emnandi ithi ingoma bayoyicula phambili abayithandayo uhamba ngoma emnandi bakucula phambili abakuthandayo bese athi oyiculayo izwakala kangcono kwabazincazelo yayo kunabayidanselayo ubhalelani Sphelele noma ubhalela bani isikhathi esiningi ngizibhalela mina yini phomo uyibhalela ungavela uhlala endlini uyibuka esibukweni ukhale uyishaya ihlombe ushaya ithupha ukuthi nginenkolelo yokuthi mhlambe inkinga yami ingayisixazululo enkingeni yomunye umuntu ngoba izinkinga sikhona sinazo izinkinga zikhona kodwa uma singavulelana izifuba ngingabona ukuthi lenkinga enginayo mina ayilutho kuneka staring ingakho ngithi izinkinga zami angibavezela abantu ngoba kuzona kwezinye sengidlulile ngayisombulula bazoyithola nezisombululo phakathi yini oyihlosile ke kusukela manje kuyale izimo nje zinje kade kusho wena ukuthi imisebenzi imibi senze nange-example ngezinye iy'nhlobo zobuciko nabantu abaphila ngazo abanye babo wena-ke ngey'nkondlo zakho la ey'nkondlweni nginesifiso sokuthi njengamanje engilwisana nakho nje ukuthi kube nencwadi ezoba khona nje ezoba neqoqo ley'nkondlo zikaMthunjwa kusukela emumva kuze kufike manje ngoba futhi kusaqhubeka uhambo isifiso sami bekuyisona leso ukuthi uqalile iy'nhlelo zayincwadi zikhona iy'nhlelo zikhona ngiyaxhumana nje noba umagaye bazama ukuthi bethu ukungichushisa lapha nalapha I'm one person ongayijabulela leyo nto ngoba imbhalo yakho ngiyayazi futhi nginakho ukuthi eminye yembhalo ngathi mayisencwadini ungayithatha ufike uyishiye esikoleni uthi ingane ayifunde la ngizophinde ngenze example ngomkhuleko ngami interview akusizo nawe umkhuleko ngambuza umbuzo athi umkhuleko yini inkondlo wathi umkhuleko inkondlo iyahluzwa wathi ungazivezeli nje izinqa zesele which means iy'tayela zokubhala ayifani kodwa sengathi ezinye zezinto phela inkondlo ukuze bemnandi sengathi ngazuthi ngangaba sobala exactly no ngiyajabula kakhulu ukuzwa kanjalo ukuze ukuthi kuney'nhlelo nazo ekuthenini umsebenzi wakho uthathe uqoqele ndawonye nakho konke ukubalisa kwakhe embhaleni yakho lokho phakathi ebese unikeza abantu bephile nanoma inini ke thina sohleli sikhona ukuthi mawuthi hey sengiqedile nawoza tshela abantu ukuthi ngempela sekwenzakalile uyithatha into uyisabale lisengenanga izindlela zakhona ezahlukahlukene siyajabula kakhulu mfethu ukuthi usivakashele futhi siyazi ukuthi awugcini ngifuna nje mawubuya kokulandela usesibeka incwadi la sengithi abantu odani nayo incwadi nakho akuthengweni ikuphi ofisa ukutshela abalandeli bomsebenzi wenkondlo into engifisa ukisho iyodwa ukuthi bafowethu esibhalayo amaciko asihlonipheni imbhalo ngoba ngembhalo yethu kunabanye abantu abaphilayo kunabanye abantu abafayo kunembhalo elenga ingenawo amathemba ekugcineni ishiya abantu befile masihloniphe leyo nto ukuthi asingashiya abantu abafile siphathisiwe ukuthi masiphilise abantu bakutholakala kanjani abantu ku social media kulula kakhulu into engahluphi ngoba mangabe uya ku Facebook
uyayithola le ndoda uSiphelele Mthunjwa Yithuna, likhona nepage Mthunjwa Yithuna, Instagram Mthunjwa Yithuna, bese kuba inamba yocingo engahluphi nayo ethi 0663 621 259. No, sabonga kakhulu mfethu, ngijabule kakhulu ukuhlala nawe nanokuthola ke nje umqondo wakho. Mina ngeke ngithi kwesinye isikhathi asanele. Singakhuluma la uze kuphela ngashona ilanga. Makuthona siqale sihlakazeni inkondlo ngaphela usuku into eyishilo nonto eyikhulumile. Abantu abamlandela uSiphelele kuzo zonke inhlelo zakhe zokuxhumana. Siyabonga ke futhi nani ukuthi niqhubeke njalo nokunisilandelile. Do not forget to share, like, subscribe to Izinkondlo Ziyaphilisa on all social media platforms. Igama lami Ntokozo starring ngakwaZulu, noma sebekuphikisa uzubatshela ukuthi Izinkondlo Ziyaphilisa.